omunye umfana oyimemba oyi-team member, oyimemba yaNjabulo afike am-betray uNjabule, a-switch ama-sides, abe i-op same time. Ngobani? Ngoba uNjabulo akabanikezanga imali for sona lesa span lesiya sokubulala ubaba kaNjabulo. Obvious-ke there is no honor baba. Meke nje wenza into engasile bayakujikela fast kanjalo. Hhayi, bese-ke ayasichaza-ke sonke isitori ukuthi kwenzakalani, nokuthi uNjabulo wazi kanjani indaba yemali ngenxa ya-Azwindini nje. Mfethu umngani, umngani uyangihlekisa lapho yena usedinwe kakhulu, usedonsa isibhamu kuqala yibo mngani.